Ukuthula kaNkulunkulu makube nawe sihlobo osalalele lo myalezo. Incwadi kaZakhariya wesibili sizofunda amavesi amabili okungivesi 5 novesi 8. Kepha mina usho uSimakade ngiyakuba lugange lomlilo nxa zonke futhi ngibe inkazimulo phakathi kwabo. Ngokuba usho kanje uSimakade wamabandla ongithukile ukulanda inkazimulo yakhe ezizweni ezazimphanga, ngokuba othinta nina uthinta inhlamvu yeso lakhe. Izwi lenkosi, amen. Sizobambelela kodwa kuvesi 5. Ngiyakuba lugange lomlilo nxa zonke. God is a wall of fire around you. This is the theme for our message today. uZakhariya ungomunye wabaprofeti abancane, hayi ngokweminyaka kodwa ngokokuloba kwakhe. Le ncwadi isebenzisa izimpawu neziprofeti ezilotshiwe kwisimo nkulumo kuprofeta. Incwadi yezithembiso ku-Israyeli noJuda emva kokuwela esonweni baze bathunjelwe eBhabhiloni. Lokhu kuthunjelwe eBhabhiloni igama nje eliqoqayo, kodwa kusho ukuthi bonke babehlele eBhabhiloni, ngoba abanye babese-Asiriya, abanye bese-Egypt, abanye bese-Persia, abanye bese-Mesopotamia. Abafundi history esikoleni bazokhumbula ukuthi ngo-1948 abaseRussia babakhulula abaJuda ukuthi babuyele ezweni okungelabo. Siyabona ukuthi kwasekuphele neminyaka engaphezu kwe-2000 kwaprofethwa ngalokhu, sebezokhulula ukuthi mababuyele ezweni okungelabo. Ngakho uNkulunkulu akayikhulumi into emehlulayo. Ekubuyeni kwabo-ke uNkulunkulu uyabakhuthaza besahlezi lapho behlezi khona nesandla salomprofeti, ubakhuthaza ukuba uyena uyakuba lugange lomlilo nxa zonke. Lona oprofethayo igama lakhe uZakhariya, okungikuthi uNkulunkulu uyakhumbula. Sikhonza uNkulunkulu ongalibali, sikhonza uNkulunkulu othembisa bese uyenza. Lokhu ukuthi nje uNkulunkulu uyakhumbula akusho ukuthi uNkulunkulu uyaficwa isikhathi esifica thina sokuba silibale, okungaba ngobuningi bezinto esizenzayo, okungaba ngokwesigaba sokukhula, okungaba ngenxa yokukhubazeka okuthile okungenza ukuthi singakwazi ukugcina izinto engqondweni esiye sathembisa ukuba siyozenza. Ngakho kodwa uNkulunkulu wethu akaficwa yileso sigaba, akakhohlwa, akalibali. Yikho ezakhulume ku-Isaya athi umame angakhohlwa yini ingane yakhe ayincelisayo, athi bangakhohlwa bona, mina nginakukulibala. uNkulunkulu lugange lomlilo nxa zonke kuwena. God is a wall of fire around you. Yona myalezo enguphethe osukwini lanamhlanje esulotshelwa ile ndodana kaBerekhiya ongumzukulu ka-Ido. Sikuthola ku-chapter 1 lokho ukuthi uvelaphi lo Zakhariya osesibhalela lo myalezo. Kokuqala engifisa ukuba ngikhuluma ukunake kulo myalezo okokuba verse 1 to verse 3. Izinto ezikaNkulunkulu azikalwa, asibekelwa imigomo. Verse 1, insizwa ephethe intambo yokulinganiswa, uthi ngaphakamisa amehlo ngabona, bheka nango umuntu enentambo yokulinganisa esandleni sakhe. Ngumbono wokuqala lo awubonayo, ongewona umbono wokuqala awubonayo wensizwe ephethe intambo. Ku-chapter 1 verse 16 uthe uNkulunkulu uyobuyela eJerusalema ngomusa, indlu yakhe yakhiwe kulo iJerusalema, kwelulela umucu wokulinganiswa phezu kweJerusalema. Ngakho akuwona umbono wokuqala, ubonile ku-chapter 1 wabhala ngakho. Sekuyenzeka lokhu akhulume ngakho ku-chapter 1 kulesi sahluko sesibili. Ungubani lo muntu ophethe intambo yokulinganisa? Uvela kuphi lo muntu? Uthunywe ubani lo muntu ukwenza lokhu? Nami anginayo impendulo, kodwa ngiyaqonda ukuthi empilweni wonke umuntu uyayithola ekalwa ngabantu ngokwempilo, ekalwa ngabantu ngokwebanga lezinga lakhe.
kwenye inkathi ubona ungamukelekile ngoba abantu bakukhalile. Lona lo muntu uphethe intambo yakhe yokukulinganisa ukuthi ufanelekile yini ukuba ungaba seduzane kwakhe. Abanye basibuka ngokwenhlupheko baqede bangaboni ukuthi kufanelekile ukuba bangasondelana nathi. Abanye basikala ngokwezinga labantu esondelene nabo, nangokwemndeni esivela kuyo, nangohlobo lwabazali ezalwa yibo, bese bengayiboni into esingaba yiyo. Kukhona abantu bathandekayo enkosini abangasiboni ukuthi siyoke sibe utho. Abanye ngenxa yegameko esake sadlula kuzo empeleni sazenza lezo zinto, bese bengasayiboni into ukuthi kuyoke kube khona okuhle esikwenzayo. Ngakho kodwa uNkulunkulu wethu ehlele ezulwini uthi lo yamuntu ophethe intambo ugijima uyaphi, ungubani? Bathandekayo, uNkulunkulu wethu uzokuhambela akwenzele okuhle. Akubayeke laba babhizi bekukala, ubayeke benjalo besubambelela kuNkulunkulu ukuthi nami ngesikhathi esifanele le nkosi izongihambela. Ukuthi uNkulunkulu wayehambela uAdam njalo ngosuku ensimini yase-Eden akusho ukuthi uNkulunkulu wayemde kuno-Adam okanye uAdam wayebalekile ukwedlula uNkulunkulu, ngoba zimbili lezi zinto. Kukhona ukuhanjelwa umuntu ezoziveza ubukhulu bakhe kuwe, kukhona ukuhanjelwa umuntu ngoba azi ukuthi ubaluleke kangakanani kuye. Ngakho uNkulunkulu mayehambela uAdam wayemhambela ngokwazi ubuhlobo anabo, wayengezile ukuzoziveza ukuthi unamandla okwenzani uNkulunkulu maya ku-Adam. No-Adam wayengamkhulu ukwedlula uNkulunkulu, wayengabalulekile ukwedlula uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wayehlonipha ubudlelwane abakhe no-Adam. Kanjalo uNkulunkulu uyasihambela. Ngizothi-ke kuwe, wena ungumfanekiso wakhe, wena uyinhlamvu yakhe. uNkulunkulu usazokuhambela, umangale nawe, kumangale nabakubukayo. Kwenzeke kanjani? Hayi, inkosi ngihambele yakhuza abangikalayo ukuthi ake bayeke ukungikala. Verse 2 to verse 3, uyini umsebenzi walensizwa ephethe intambo? Ithi mayiphendula, ngiyakulinganisa iJerusalema ngibone ukuthi bungakanani ububanzi balo, bungakanani nobude balo. Umbuzo enginayo, wayezokala liphi iJerusalema? Yayizokwenela le ntambo ayizokala ngayo? Ziyakalwa yini into ekaNkulunkulu? Nami impendulo nginayo, kodwa engikwazi ukuthi into ekaNkulunkulu ayikalwa. Abantu bakaNkulunkulu ngabakali ngokwezima abadlula kuzona. Kukhona abanye esingacabanga ukuthi kukhona into enhle engenzeka kubo, kodwa ungamkaleli umuntu, ungamqashi umuntu kanti usumkalele ukuthi uzoba libhoyi lakho, ngoba abanye basiqasha nje befuna ukude besikhumbuza ukuthi ngakwenzelani. Ngakho kumele njalo uhlala uyiphapethi yakhe, ungamkaleli umuntu kaNkulunkulu. Okwesibili ngifisa ukuthi ukunake verse 4 to verse 5, izethembiso esizinikwayo kulami lesi sigaba. uNkulunkulu uyazazi izinto ezikufanele, uyazazi izinto oyidingayo. Phela uNkulunkulu unjengomzali. Umzali akayiniki ingane into efunwa yingane, kodwa umzali unikezela ingane into edingwa yingane. Wonke umzali uyazi ukuthi kuyisidingo sengane ukuthi mayiye esikoleni, kuyisidingo sengane ukuthi mayondliwe, kuyisidingo sengane ukuba mayifundiswe inhlonipho, kuyisidingo lokho. Ingane ingayifunela ibhayisikili, ingane ezinye zingayifunela nanomshado kungakabi isikhathi mawubuka ubona ukuthi kusehlwile la, kodwa lo muntu secela ukuyolotsholelwa. Umzali akayinika ingane into efunwa yingane. Umzali responsible unika ingane into edingwa yingane. Kuyisigaba esukikuso idingani. Kanjalo noNkulunkulu akasoze asinike izinto esiyifunayo eziwubukhazikhazi, kodwa uNkulunkulu uyohlala njalo esinika into eyinid yethu, eyisidingo sethu, hayi ama-wants ethu. Usinika isidingo, hayi into efiswa nguwe. Nasi isigaba singena kuso phethe umyalezo wengilosi yesibili verse 4, uthi gijima ukhulume kuleya nsizwa. Ngakho uNkulunkulu akasoze akwenza waba sesimeni uqedwe unganikwa incazelo kungani uba kuleso simo.
uNkulunkulu uyathumela ukuthi ake iphume igilozi yesibili iyokhuluma kumuntu kaNkulunkulu, iyomnikezela icebo lokwenzeka kwezinto. Verse 5, verse 4b to verse 5, zintathu ithembiso ezanikwa umprofeti. Verse 4b, Jerusalema liyakwakhiwa njengemizi engenazingange ngenxa yobuningi babantu nezinkomo okuphakathi kwalo. Ngakho uNkulunkulu ukhuluma iprosperity, ukhuluma impumelelo. Enye inkathi impumelelo akusho ukuthi uzowina iloto, enye impumelelo akusho ukuthi uzoqashwa ngumlungu, enye impumelelo ayikuvela ezikhwepheni zakho, kodwa impumelelo yakho uNkulunkulu uyakuyibeka kubantwana bakho. Ngakho kube yibo abayophumelela, kube yibo abayobona izinto ezinkulu. uAbraham noma athenjiswa ukuthi uyoba ubaba wesizwe esikhulu, akasibonanga isizwe esikhulu esasemzimbeni, kodwa uthe sefile lesi sizwe savela ngomzukulu wakhe uJakobe. Ungalindeli ukuthi into ezinkulu ezinye zazo ziyokwenzeka ngale ndlela ozibona zenzeka kwabanye abantu, but it does not mean angeke uphumelele. Ngakho uNkulunkulu akekho amdalela ukuhlupheka kuze kube phakade. Uthi Jerusalema liyakwakhiwa lingabi nazingange ngenxa yobuningi babantu nangenxa yobuningi bezinkomo. Ngakho uNkulunkulu ucabangela into ezinhle. Okwesibili okuyisithembiso, verse 5a, kepha mina usho uSimakade ngiyakuba lugange lomlilo nxa zonke. Siyambonga uNkulunkulu wethu lo myalezo, usiqinisekiso nesithembiso sezinto ukuthi umuzi ubiywa akubiyelwa izindonga, umuzi ubiywa akubiyelwa ifenisha, kodwa umuzi uma ubiywa kubiyelela ukuvikela abantu abahlezi kulelo gceke. Ngakho uNkulunkulu uthi yena uqobo, he will be a wall of fire around you. Uyisithembisa yena ukuthi uyoba lugange lomlilo nxa zonke. Ngakho uNkulunkulu wakho ubiyelwe uye. Ukube kuya ngezimo ngabe kade zakwehlula, kodwa ngoba uNkulunkulu ukubiyele, ubiyele ngisho la uzonyathela khona. Yikho ehluleka uSathane. Chapter 1 kuJobe verse 10 athi bekuyakufinyelela kanjani kule nceki yakho ngoba uyibiyele. Akakwazi ukubona uSathane ngoba uNkulunkulu ukubiyele. Sisaphumelela nje ingenxa yokubiyelwa uNkulunkulu. Hamba ngamandla kaNkulunkulu wethu ophilayo ukuthi usibiyele. Kuhluleka uBhalamu ethi yoqalekisa abakwa-Israyeli, wathi maye maphekwequma esenikezelwe zonke izinto zokuthi angaqalekisa esekhokhelwe, kwathi isiqalekiso saphenduka saba yisibuyisiso ngoba bonke ababiyelwe, noma bengakhafulwa ngemithi noma bengafungelwa kabi, kodwa uNkulunkulu ehlele ezulwini ngenxa yokuba ugange lomlilo nxa zonke kubantu bakhe. Leyo mithi okhafulwa ngayo uNkulunkulu angakakumbulele abantu abakhafulayo. uNkulunkulu angakakuzwise inhlebo ekhulunywa ngawe, uyakuba namahloni, kodwa uNkulunkulu ehlele ezulwini ukubiyele. Akafuna uzizwe zonke ezimbi, uvezela nje okuncane osekunjengomebuzo wenyoka ukuthi nasi isimo obuzodlula kuso. Mthandelo uNkulunkulu ungabe usasuka kuye. Okwesithathu verse 5b, futhi ngibe yinkazimulo phakathi kwalo. Umlilo kaNkulunkulu awukhonela ukuzivikela kwizitha kuphela, kodwa konke okusemlilweni kuyathanjiswa. Bathandekayo enkosini, konke okusondelene nomlilo kuyathanjiswa. Akuvikeli kuphela oku-intrudayo, kodwa konke okusondelene nomlilo kuyathanjiswa. Okwamkela ukuthoba, ungaphakami engathi izinto zokwenza zivela kuwe. uNkulunkulu ukubiyele ukuze uthobe. Ekuthobeni kwakho bese uphakamisa yena. Athobhala kahle, zithobeni ebusweni benkosi iyakuniphakamisa. Zithobeni ebusweni benkosi iyakuniphakamisa. God is a wall of fire around you. Okugcina kulo myalezo verse 6 to verse 13, abathunjwa babuyiselwa
ekhaya kuthiwa buyelana emumva. Ngakho uNkulunkulu ezweni othunjwe kulo uzofika isikhathi sokukhulula. Verse 6 to 7, uIsrael ubizela ukuba uphume ebugqilini, zikhulule uye eSiyoni wena ohlezi nendodakazi yaseBhabhele, awuyukuphelela endaweni ekuthumbile. Sibonga uNkulunkulu sesikulevel 1 besithunjiwe sonke ilezi cover ezu-19 COVID-19 besithunjiwe. Kodwa uNkulunkulu usathi-ke manje level 1 asikhululeke siyomkhonza uNkulunkulu, kodwa siqikelele kusho uhulumeni wethu ukuthi isibalo sabantu abazongena endlini kaNkulunkulu abangeqi kumthamo indlu eyakhelwe ukuba iyobamumatha. Ake siveze ukubambisana kwethu nohulumeni, siqhubeke sanitize, siqhubeke sigeze izandla zethu, siqhubeke sifake izimfonyo, siqhubeke sibheke uqagano ukuthi liyenzeka la sihlezi khona nabantu esincokola nabo, siqhubeke sinikane ucurrent ngey'ndololwane, siqhawulane ngazo ngoba akukaphephi noma singaba ku-level 1, kodwa kusho ukuthi isifo sesiphelile sisekhona, kodwa kumele sifunde izindlela zokuphila sinaso lesi sifo. Babuyiselwa ezweni labo, nathi sesibuyiselwe ey'ndaweni zethu ukuba bangasebenzi ake baphume nama-CV bayofesa, ukuthi akade belima ake babuyele emasimini bayolima, ukuthi akade bekhonza beyizisebenzi endlini kaNkulunkulu ababuye, kodwa bagade izimiso zobakhululayo. Kanjalo noNkulunkulu mayesikhulula usikhululela ukuba sibuyele endaweni yethu, kodwa-ke kuyinkinga ukukhulula umuntu aqeda angafuni ukubuyela endaweni akhululwe ukuba ingeyakhe. 1948 ngeke ngasho ngaphambili ngathi abaseRussia bake babakhulula abakwa-Israel akade besasile, ngoba ilona lizwe lokugcina elakhulula abantwana bakaJuda. Manje mase kumele babuyele kwabakhona abahlalayo bathi asikwazi ukuya kulela lizwe esingayazi inkolo yalo, asikwazi ukubuyela kulela lizwe noma kungelethu, asiyazi ipolitiki yakhona, asiwazi umnotho wakhona, sesiright la sihlezi khona. Baningi webathandekayo abangeke babuyele ey'nkonzweni ngoba bethi siyayithola nje iy'nkonzo ku-TV, siyayithola nje iy'nkonzo ngo-WhatsApp, siyayithola nje iy'nkonzo ngo-Facebook. Noma kunjalo uthe uNkulunkulu buyelana ezweni lenu, zikhululeni, buyele ebandleni uyomkhonza uNkulunkulu, ngoba insimbi lo lenye insimbi ukulelo bandla nje, unaloyo mfundisi nje wamphiwa uNkulunkulu. Hamba uyokhonza uNkulunkulu, ulingisela ababathi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova, iy'nyawo zethu sezimi emasangweni akho Jerusalem. Buyela lapho uNkulunkulu akubisa igama lakho ukuthi liyoba khona, ngoba umuntu ngamunye igama lakhe liqoshwe kwi-altare lebandla ayinikela kulo. Abaningi banqaba ukubuyela ezweni labo ngoba bethi sesinomnotho lapha, sesiney'mpande la sikhona, kodwa iqiniso lithi akulona izwe lakho. Izwe lakho uNkulunkulu uyakwazi la elimisele khona ukuthi lakhona. Verse 8 to 9, bonke abazinikele kuJesu Kristu baligugu uNkulunkulu. Uthi-ke niyinhlamvu yeso lami, othinta nina thinta mina uqobo, uzisho yena uNkulunkulu. Akafuni lutho ngawe uNkulunkulu. uNkulunkulu wakho ucabangela izinto ezinhle, unombono ngawe. Ngakho umbono uNkulunkulu anawo ngawe, ubone phela nawe ukuthi kanti lo uNkulunkulu ngithanda kangaka. God is a wall of fire. Akafuni lutho nawe, uyenqaba. Verse 10 to 13, hlabelela, thokoza ngoba uNkulunkulu uhlezi phakathi kwakho. Akukho kuyokuthinta, akukho kuyokunyakazisa. Yikho phalathi kubani osahlukanisa nothando likaNkulunkulu, ukuhlupheka, ukubandezela, konke akunamandla. God is a wall of fire around you. Noma ngabe awusebenzi kodwa umbona ngani uNkulunkulu ekondla. Abanye basindile kulolu khuvethe because God has been the wall of fire around them. uNkulunkulu usiphile impilo, asimbonge ngayo, simsebenzele ngayo ngoba ulukhange lomlilo nxa zonke. uNkulunkulu akabusisokuzwile. Akusiza uNkulunkulu uthatha isinqumo esifanele.
uqonda ukuthi ulugange lomlilo nxa zonke kuwe. Buyisana nomndeni wakho, buyisana nowakhelene nabo, buyisana noNkulunkulu. Akakaphoqi uNkulunkulu, because God is a wall of fire around you. Musa wenkosi Jesu Kristu, luthando lukaNkulunkulu Baba ubudlelwano bomoya oyingcwele mabe nabo kulondoloze. Amen.